Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavela ikhasi, cela wenze okufanelekile, ucofa u-subscribe, ulike bese ushare le video. Kuthinteke abaningi laphana enkundleni uTikTok ngodaba lokuthi indlalazi yomkhonyovu yashiya phansi inkundla uTikTok ngoba nakho yayikade ixabane nenye insizwa okuthiwa isigoro. Kanti-ke insizwa uMfokahlongwane yabe sithi-ke yona iyashiya lapha kuTikTok ngoba ayifuni izimpi ey'ngenasidingo. Kanti-ke abantu sebekhulume kanje ngemuva kokuthi le nsizwa yakaHlongwane eyaziwa ngendlela zomkhonyovu yashiya uTikTok ngendlela engeyinhle. Bathi-ke abantu iy'nkulumo zabo zayikade zibakha. Bafethu kodwa nami shonisaphi umkhonyovu. Kodwa bafethu indlandlalazi naye shonisaphi. Hey ngoba umuntu uTikTok waqala nensizwa. Hayi bahamba umkhonyovu madoda. Kwasala omama besilisa. Hayi bafethu. Hayi lensizwe lalelekayo. Insizwe enobuchule, enolimi, enobusoka. Hawu sokani madoda indlandlalazi. Hayi mkhonyovu. Hey sayikhumbula inkulumo zakho ku TikTok. Hayi angakhulumela iningi. Ngiyayikhumbula inkulumo zakho mfowethu sekubhemekile. Hayi ngiyayikhumbula mfowethu. Hayi insizwe yakhayo le. Awu sebahambe insizwa madoda. Kuyosala omama besilisa inkosi impela ngiyakuchazela. Leyo indaba. Kanti-ke nabanye baphawulile ngendlela abaphawula ngayo ngemuva kokuba sekuvelile inkulumo ukuthi insizwa indlela zomkhonyovu yashiya uTikTok ngenxa yokuthi yayixabana nenye insizwa yaziwa ngoSigora khona lapha ey'nkundleni zokuxhumana, okuyinsizwa okuthiwa yabe siveza ukuthi mebehlangana impela noMfokahlongwane kuyoshuba kakhulu ngoba kwase kukhona ukugejana phakathi kwabo. Kodwa-ke ngale kukhuluma kakhulu, ngakhohlwa ukucofa u-subscribe nawe asihlangane kwezinye zey'ndaba elandelayo.